Umphakathi waseGalakwena usebenzisa leli bhuloho ukuya emadolobheni, ezikoleni nasey'ndaweni ezimqoka. Kodwa-ke manje impilo imenze njengoba leli bhuloho licekeleke phansi ngenxa yezimvula ey'hlasele. Asikwazi ukudlula lapha siwelele ngaphesheya. Ubona nje angikwazanga ngisho ukuya enkonzweni njengomfundisi. Nginebandla lapha ngaphesheya. Njalo uma kuhlasela izimvula leli bhuloho liyemuka. Izakhamuzi zithi zaqala ukulibika lolu daba kusukela ngo-2013. Zisola uhulumeni ngokulungisa kuphela ingaphezulu lebhuloho nokwenza ukuthi-ke lingahlali isikhathi eside. Lento eyenziwe nguhulumeni ayilungile futhi iyingozi ngoba balungisa uphahla lwebhuloho bashiye kanjalo. Lingawa noma yinini ulibona nje. Njengoba izikole zivulwa nje kuleli sonto elizoqala, leli bhuloho limqoka kubafundi kanye nothisha ukuthi bawelele ngaphesheya. Umphakathi ucela uhulumeni ukuba ulisukumele lolu daba. Akwenzeki lutho kule ndawo. Sekuphele izinsuku sibhekene nalesi simo. Kusenjalo zishiye umonakalo omkhulu izikhukhula endaweni yaseMogola eZerust eNorthwest. Zicekele phansi izindlu kwamuka namabhuloho. Izakhamuzi nalapha zisale dengwane njengoba zingakwazi ukwelela kwezinye izindawo. Zithi leli bhuloho liyabhidlika njalo uma kufika izikhukhula. Zicela uhulumeni ungenele.